banomona ngoba uguluvu uyanona. Yebo Cleven sazogcwala ngale style zamampela esingakopwanga. Sanibonani bafethu, and this is your boy uKatlego Ntariana Mula aka Mr. Soweto Kafele Motsiba aka Master Cool himself. Welcome to Ikasil Bugile bafethu. We are currently at Black China Studios. I have Noxman on the background. Ngibetha Majita bafethu hamba PT at the background. Shout out for the support bafethu one time. DJ Black China is a DJ plus the music producer. Ngibetha Noxman who's a producer and a beat maker at the time. So we are currently at Black China Studios yabo bafethu. So I've decided to change igama le show and call it Ikasevukile regarding why, because iselokishini yabo. So uma uqeda ukuphuma kule show le izinto zakho ziba-grand. So from abophandi, abantu abaphanda ngendlela zabo, ngithi uyazi abanye amajita aphanda kanjani, abavuka 9 to 5, abathengisa amatamati, abathengisana. Into ekumele niyazi bafethu i-one ukuthi as long as uvukile ikasi livukile. So namhlanje ngiphethe umajayivane. Shuthi lo muntu ujayiva kuze kuphele isithende, kuze kuphele nesicathulo ajike ajayive nangenyawo. Bambiza ngopiti, mina ngazi ipiti kuyi-pitbull. So yena uzositshela ukuthi ubani nto kwenzakalayo ntwana yami. Sure, Ukuthi Khotman. ufikile ntwana yami. Asibonge Khotman. Afeli laba fethu Sibusisi igama, Sibusisi omngoma esiZulu obloma ezone 1 yabo. Currently ngigeleza eFonts Luminis ngithola during my 11th grade. Shithi like okay ngangingena endabeni yokujayiva. Ngena kwazela ke ngicale from ubuncane bakho ukujayiva ubuncile kuphi, ubone bana jayiva ke-inspire till waba idancer elikhulu eFonts naseSoweto. Sure. Kushuthi ukujayiva kahle kahle bekungasinto yami. Mina bengizithandela abobhobi ama-pitbull yabona. Mangizithandela ama-pitbull baqala babona ukuthini man le ntwana le ngathi ithanda izinja kakhulu. Okay, bacala banginame uPete. Mase isikhathi ngilibele ngiscrolla through ifoni yabona, ngibona amavidiyo kaMichael Jackson. Nami ngiyakhuthala ngithi one day ngifuna ukufana nayo le Cleo. So isikhathi masilibele siya ngariyeza, and same time mangimbhekile uMichael Jackson makaceda ukwenza istyle yakhona ukusiyenza nami yabo. One time ngayenza emajiteni lento leyo, fela amajita athatheka abona ukuthi okay awumnandi, kube into engayilandeleli vele. Ithe masengishabu ma G6 bengisabukela bomajayivana aboncinci, besisabukela kuboncinci. Aboncinci bo bebadominate, bebayenza le most yabona. So mangilibele ngibona aboncinci nami ngiyakhuthala, besiphelele egeyidini lapho. Uncinci makabariyezisa siphelele egeyidini, asinamali yokuhafa phela. Sharp kube nenye iClever uCayman vele ngicela ukuthi Cayman man, man ngicela ungifake, ngiyabona uyasuka sibale. Cayman one time ngambukela ajive emvuleni yabo kushuthi okay dance like kanje vele, ngithola umuntu uba obsessed ngaleyo ndlela yabo. So ke nami ngaqala from la ngaqala ukuriyeza kwami ke ngaba yivele la ngikhona yabo kule show. Sure. So wena family background yakho uya family both parents like umbaba nomama, because you know thina abantu abaselokishini ubaba uyahamba usala nomama nabobhuti bakho, then kuba nezinto ezenzakalayo. Masinga-check out your family background, like background yakho uma ungasicocela ngakini kancane ukuthi une-time uba nokusapota kakhulu, bayisapota i-craft yakho na. Fele sharp olady ileli engisapota kakhulu yabo. Olady belinokufika emabhedleleni wami yabona. Olady belinokufika emabhedleleni wami and angikhoni ukulinika i-special treatment while ngibhedlela because kumele ngibhedlile yabo. So uma olady ufuna leyo vele special treatment, ufuna ngilobele ngimnaka yabona, and akusuye one wena encusa yakithi yabo. So ithama bekuwumuntu ofika ngokuzocloka yabona, axoke nje kuphela. Uthama nje lizibonela utsharo, lithama lizibonela utsharo, lizibonela ntwana yami file utsharo, zithandela amantombazane yabona. So like family engiphuma kuyo mina bayasonta, yathola, babhilivele esontweni kakhulu. Umagogo lezi zinto ezokuhamba ebusuku azifuni, ngokuya ngaye ngabe uyangisapota manje nasebusuku sinokuhamba yabona, sithi maybe sogika somewhere. So bangigcine emavidiyweni. Sure. So when did you take the thing of
dancing and ubone ukuthi you know what, let me run with it, and beku-grade bani? Kuthe mangicala ukuthatha serious lento le ngathi bengu-grade bengishaya G9 Yeah. G8 if I'm not mistaken bengishaya G8 futhi mangishaya G8 okay bengingakazivezi ukuthi like ngiyakhona ukujayiva. Yeah. Beyithi mangifika ngibukela ama-outs ngendlini ngiyozenzela into yami yabona. So isikhathi masilobene sivaya ngabo ukuthini okay idense kahle kahle into yami uyabona. Once ivele mangingena angithola kufana nokuthi mangijayiva when I dance I tell a story yabo. Ngiyaxoxa mara ngezinye indlela angithola ngama-dance moves angithola. Okay bese-ke kwaba indaba yokuthini bese ngicala ukuba ne-crowd lapho abantu bangithanda sengiba nama-fan abhaya yabona yeah. So kula uthathe khona grade 6 yeah wakhuphuka nayo. So i-dance ihlukile, kunekwasa, kunesibhujwa, kunekhothane, kunesibhansula, kunekofifi, kune-break dance, kuhlukile. sure. Wena eyiphi ocale ngayo and wahamba ngayo ezokufikisa la khona manje? Vele mina ngicale ngey'khuthane bekusaduma iy'khuthane yabo. Bekusaduma iy'khuthane bengingasiyo isikhuthane yabona bengilandelela iy'khuthane kahle kahle bengincanywa lezi zinto zabo abazenzayo the way bagcoka ngakhona the way bajayiva ngakhona yabona. Ithe mangi-adapt-a nami ngaba namasimba vele ey'khuthaneni yabo. Ithe mangisuke ey'khuthaneni vele ngangena esibhujweni-ke till today vele isibhuju yabona. So abantu bayazibuza ukuthi inhle kwale hlezi idlalisa ikhanda, so angithi ngiye ngakhondema uMichael Jackson kahle ukuthi hhayi ikhanda silishiyi hlezi likhona yabona. So nami ngazenzela ama-dance move ama-Jägermeister ngithola bayawazi ababhaya. Yeah. Oh, le dance yakameister yaza ngabe? Ama-Jägermeister bayawazi ababhaya bayazi. Babhalile. Babhalile. Mase ngishaye Jägermeister uhlalwazi ukuthi akuphelile. So inkundla ivaliwe? Hayi kuphelile nge-Jägermeister. Ne. So grade 6 you are now a dancer, you look up to Michael Jackson. Sure. Obviously Toka, you are not the only dancer, kunama-dancer amaningi. Ne. When it comes to battles, ama-battle wakho wahendlela kanjani? And do you see any future regarding i-dance? Because i-dance is a field. Sine-deep for kunama-dance classes, sinamahholo amaningi kunama-dance classes. So uyayibona i-future regarding i-dance? Mina vele i-future ngiyayibona. Ithiwa ngisho so cause obvious angithi nathi besibukela kuboncinci. Aboncinci that time yibo vele bebadominate esikhathini esibhaya yabo. So isibhujwa no yiso isibhujwa cause example nayo uLimpopo Boy. uLimpopo Boy une-talent yabona. uLimpopo Boy une-talent mara i-talent despite uLimpopo Boy i-talent libhaya la ngaphandle. Libhaya i-talent la ngaphandle. Baningi abomajayivani abasuka hhayi into yokudlala. Ubona umuntu ukuthi hhayi uyahamba yabona mara wena as long uyazi igame awupheniki yangithola. Noma uzobhedlela awupheniki, you are relax. Angithi uyasazi isitori sakho. Showcase. Ne. So awusithatha usifake kule industry ekhothane, like just like to lay low about it yabo. Sure. Because most abantu bheke ikhothane but then manje sibaphe ama-drugs abanye baku-crystal. So awusithatha usifake way back ukuthi beniphila kanjani zikhothane zidensa, benenzani? Sure. Benibamba abantwana abanjani, beniphuzani, benijayivani? Like ungitshela iy'tori zakho like usezwe, understand? Sure. Yeah. Vele mina vele like ey'khothaneni ne ayikhothani kuba isikhothane nje kuyi-flop nokuba childish yabo. Cause iy'khothane esikhathini esibhaya zidabula iy'mpahla mara thina besilezi ezingadabula iy'mpahla besithathela yangithola. Uma bacala badabula iy'mpahla bajensi thina sizingeni lezi zokudabula iy'mpahla zizele ukuzojayiva la. And obvious mawucala ujayiva ngithola abotshere bayathatheka yabo. Abotshere bathathwa umuntu okhona ukujayiva. Bona once wafika endaweni wajayiva obvious ukhona utshe ozombamba. Hhayi ukuthi angeke uhlale ungabamba uzobamba akanjani. Shoot efonts yabachacha ne? Hhayi indaba yasefonts angifuni nokuyikhuluma yona. Hhayi indaba yasefonts eyi ngakhuluma la eyi kuzonyiwa. Khuluma kancane Akuzonyiwa obvious incosi zasesigela mina kahle
esikhathini esibhanga ngizilandelile yabo, cause uyabona nawe nange-height yami ngiyakhona ukumbamba usister. Ya, bona usister ahlanye ngentwana encane uzibuze ukuthi hayi yenzakalani, kanti hhayi ihlanyiswa vele umdanso. Yeah. So tell us more about i-dance, because kunomntana uyajiva kubo manje and kubo abayibhilivi ukuthi manika lento yokujiva in. Uma ungatshela abazali basekhaya the beauty of dance nokuthi ba-encourage abantwana babo to become something, you understand, along the way. Yabona, uma ungaba-encourage nge-dance because you don't know much about dance, sazi ibhethile, you understand. So uma ungaba-informa nge-dance ukuthi bafethu ku-dance inento ezikanje nakanje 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 nakanje, siba-educate kancane. Obviously maze ucala ukujiva angeke ucale ube namasimba vele yabo, usazoqala ufunde, angithola ubukele amavidiyo ufunde yabo. Ukujiva esikhathini esibhaka kuyadistract-ana, angithola, hhayi ukuthi distract-ana entweni ezithizeni, nasesigele uyadistract-eka, angithola, cause esikhathini maybe i-Saturday kumele uyo-attend ngapha bakufuna for ama-battle and bathembe wena yabo, bazokumela, angithola, bazokumela bakuncenge and la uyakhona sowuyazi ukuthini nami ngibalile kunemali esoyithola laphaya, angithola, bese uyakhohlwa ngesigele ukuthini angisa-attend-i, yabona. So mina into engingaba-encourage-a ngayo ukuthini ukujiva ungajiva, angithola, mara ukhona ukubhalansa, uthathe isigela usibeke phambili ngoba angeke useve abonkulunkulu abayi-2 ngesikhathi esiyi-1, angithola. Ngcono ucale ngesigela ujive uzokubona kubaleki. So wena ucale ngani between isigela nokujiva? Ucale ngokuseva ukujiva. Mara uthi abanye bacale ngesigela? Angithi mina sengiyaba-encourage into engihluleka ukuyenza, ngihlulile mina, suke ngathatha ukujiva ngakubeka phambili. So regarding dance, who do you look up to? Engibhekele kuye ne, angingasho ukuthi uLimpopo boy, hhayi cause la uthi leyo uyayenza le nto. Uyenza igege? Hhayi uyayenza uKawu. Ubonani kuyo, like inspire ongathi ngifuna ukufika laphaya nami? Kawu uya-travel-a no, ngithola, Kawu well known, angithola, uqala kuva indawo ezibhaya fundisa abantu ukujiva, nami ngiyafisa yabo ukufana naye Kawu, cause le nto ayenzile abantu ababhaka bahlulekile ukuyenza, yebo bebayenza mara ekugcineni baphilile la eGasi. Yena uKawu Thuli yakhona ukuva nge-helicopter, angithola, ayojavisa abanye abantu abakwenye i-country, Grand Sharp. Ya, so mina le nto le iyangikhuthaza. Iyakukhuthaza. So ngokubona kwakho mfethu Nkuzama kanjani, yini into elimitha abantu baseSoweto ukuthi bakhule babe bakhulu bafana nabo Limpopo boy, because there are few people who do that? Ayi indaba manje la emakasana agcwele inzondo and manje inhliziyo strong yabo, umuntu once akubamba ngenhliziyo angeke usandawo yabo. So like nentwana sezabhema, angithola, mina kunzima for mina ukuthi ngibambe insango ngiyibheme, so not unless maybe ngine-stress, angithola, ukuyibhema insango. Intwana ezibhayi eKasi zabhema, zimosha ukubhema kahle kahle yabo, thi peer pressure. Peer pressure. Sure. So talking about stress, ustresswa yini mncane kanje? Obvious ngiyabuka ukuthi sharp abuchiri ngiyababamba, angithola, ngiyagcoka fidi bangigaya impahla mahhala boma-local brand mara isigela and into estress uma ulile ubuye ukhumbule noma ungagiga ubuye nesinkwa mara kusasa uma ulile ufuna ukubona ama-results, wena sowusabukisa ama-results ngoba why ayabheda. Thole 0 out of 100. Yanyiwa iyo, yanyiwa. Usho ama-subject esigela? Ngishaya i-general, ngeke ngishaye i-physics, ngincane istrata. So bantu abashaya i-general nizwile bafethu nithi nabantu bestrata, kibantu bastrata sizizwile yena. Sure. So the future of dance, what do you expect ukuthi i-dance ikaye, like what do you expect from i-dance? Wena ngokuya wakho you expect ukuthi i-dance ithathe ikubeke pha? Into engi-expect-ile from i-dance, ngifuna ukuvula isigela sami esirhudi sabantwana abazojiva, yabona, like isigela esirhudi ngisivule for ama-dance classes yabo,
obvious manje vele ngisahobuka mara ukudance izongibhadala ngelinye ilanga. Ne, Leyo ngiyayazi ne. nesho. So tell us the journey yakapiti mfethu. Angeke uyenze yonke into iyi-one. In life kunabantu abakwenza kahle, kunabantu abakwenza kabi, Sure, kunabantu abakuvulelayo, kunabantu abakuvalelayo. sure. Let's talk about that journey yakapiti yabo, because abantu abaningi bayazi ukuthi you are a dope as dancer. Sure Maybe now thing. we're somewhere but by now. Sure. So what's holding you back? Sifuna ukwazi abakuvalelayo, sifuna ukwazi abakuvulelayo, abakupha ama-opportunity nabangakuphi ama-opportunity. Sure, athi sicale ngaleyo ukuthi bangipha ama-opportunities yabo. Bangigaya le nto leyo yabo. Ngayisebenzisa, ekusebenziseni kwami ngabo ukuthini, okay, at this moment sharp ngijayivele uMashudu yabo. Mashudu? Mashudu lo cula i-Ovi. Oh, Qhude manike. Yeah, Qhude manike Shout out name, to Mashudu ngithola. Antani, njalo, shout out to you. Angithola. So mabangikaya leyo opportunity, so ngabo ukuthini, okay, I know I'm the shit, ngiyayenza lento uyabo. So once ngizobuya ekasi ngifike ngixoxela abantu, obvious ngeke bayincanye konke, uyangithola. Ezingishilo ukuthi bazongibamba ngenhliziyo and abanye ngeke bangibheke the way bebangibheka ngakhona, uyangithola. Bazitshela ukuthi ngibeka i-pride phambili and obvious i-pride usathane. Yeah. Yabo. So yeah, No, so that's the only person you dance for. uMashudu engimjayele Yeah, ngaphefoma nasestagini saka Lim Crazy first annual. yeah. Yeah, aphefoma la yabo. Vele kwaphefomeka la mara ngibudlile strong, so yeah. Kodwa bangazona. Angijayivile zona mina ngilibele ngidakiwe ngizokungena kabuhlungu ngiyengidlale nawe. Yeah. Sure. So I see you doing like a lot of battles yabo whereby Sure. ubizwa intwana zasekhasi in terms of youth. Sure. Zihlangane zidance. Why you khetha ukwenza riding? Unganaki wena izibrand. Ne into engenzise lento le ithe mangizohosta lapha kuva e-tennis court ngabo ukuthini, okay, kule crowd le ngeke ngitshele ukuthi abekho abomajayivani yabo, bengazi mina nokuthi basasekhona abomajayivani ngithola. Ithe mangibheke intwana eyincane like intwana yabalanda, uyayibona intwana igucile lapha, intwana yabalanda balanda kabuhlungu intwana. So like nga-recruiter from la yabo, ngabo ukuthini, okay, la kahle kahle angihostelanga mahhala, angithola. Bengishaya i-marketing, angithola, marketing strategy, angithola. Ithe mangizithola le ntwana lezi kwaba ukuthini, ngivele ngiphethe intwana ezimnandi eziya yabo. Aqala-ke creator ini Deep Groove Dance Battles, angithola. Deep Groove Dance Battles ngiyicale nezinja zami, bekuba uStifler Meister, uPhiri no-Spencer yabo. Spencer is one of bekangithwasela kahle kahle uSpencer, bekangijayivela yabo. Okay. So sayicala C4, angizona. Yakhula amajita nawo vele bosobuka ukuthi amajita sewahoti nawo awasayilandeleli lento le. The way mina ngiyibone ngakhona, angithola, yashabalala kanjalo yaphela. Then mase kuthi kuphela zange wasayibuyisa vye. Cha, yona izobuya soon, izobuya manje mayibuya-ke eish. Kwenzakalani mayibuya? Mayibuya akuzonyiwe. Kanjani? Like yabona lento leya besiyenza, leya besiyenza ngiyayibona cause leya manje kuba kunama-beef phakathi, into engichazayo yabona. And nakhona masibhifayo ukuthi sibhifa ngokulwa, sibhifa dance floor, yangithola. Cause uzofika kimi ungitshele ukuthi own i-dance floor kanjani, cause la e-Deep Groove bazi kuyimi engiphethe i-dance floor. Ngeke uzofika wena uphuma uma-sprit ungitshele ukuthi wena uzofika ubhetlile mina and uzoyithatha i-crowd kuphi, ngeke ukubone, yabona. So la iSoweto esiphi ubani ongibona ngathi ungammela ungathathana nawe 1-on-1? eSoweto. Yeah, as a whole. Soweto. Amaphoneni makhona maningi, name one. Yeah. Ungabambana naye ukuze nize nijuluke. Strong. Yeah. Awu King Dokotela vile. Ubani lo King Dokotela? King Dokotela enye yami ka. No, sesiclose no, ngithola saringa via social media, diploma I think Zola, ijayivele i-GOD, angithi thina siyi-DTP, kune-GOD eDobsonville.
lento esiyenza bona bayicala ekucala Grand Sharp. Yeah. Angitho. Yeah, so like uKing Dokotela uye opponent efit. Engibona ukuthi ifit and abantu bayazi ukuthi vele ifit. Bekumele esibhedlela suwangazi kwayenzakalani yabo. Kwaba nama-delay phakathi and bekuba issue. You can't wait for the battle. Maphelile izwenzeka le battle leyo. Yeah, mina King Dokotela. Since no close angiboni. But then we must wait for the culture. Ningaba close mara nenzele thina ukuthi sibukele. Oh nibone. Okay kanjalo yazwakala angithola. Yeah. Ayi maka ntwana yami, maka nayi. Intswembu ngani like nidansi dance kanjani phela isibhujo thina sikhumbula i-crash aku-H yabona ilezo kusika mina senishaya dance enjani manje Nabo Madimpho yabona boMadimpho sesi-different over 2025 angazi uMadimpho ngizokubonisa evidweni angizona uMadimpho isithathu ziningi yeah yabona lawo ma-pattern mina futhi bengizitshela ukuthi ngibasuka esikhandeni yeah cause untwana itala zishaya untwana ukwazi kuma ngekhanda phansi inyawo zibheke phezulu so mina amandla ami akupala entameni once ngadlalisa intamo akanyiwe seyisukile ndisuke kamampela ne so tell me something kunomunye umuntu umntana manje ubukele akakwazi uku-afforda ukuba ku-dance class aka-afford ukwazi ukubheka wena aka-afford ukufika somewhere what makes a great dancer like is it about making itala ezinswembu or it's about the movement or it's about what makes a great dance ubona ukuthi this thing I can move more practice because practice makes perfect yeah so mawuhleli endlini manje yabona ungana-next ongayenza uyathatha ifoni ukuthatha ama-headset mina ngoba nami nginogqekeza ngama-headset ngiyi-one angithola endlini fika uzithathela ama-headset umamele inambo lincanywayo elishayayo olaziyo angithola bese uyagibela uyahamba so who do you mostly play with mina ingoma engishangazo yeah mawubhekile mawufuna bakhalise zona fide like khona i-Q and Cause noShaka kaYoungster yeah nomakazi yeah abona makuyilezo noma ngabe ufike kangakanani maka once bazikhalisa wena so kahle kahle usubhekane nenkingi problem le nkulu le yayibona so bhekane nenkingi so bafethu before sijampela ku-question number 2 don't forget to like and subscribe and leave your comment down below ukuthi Soweto Zikhethu. Currently we at Black China Studios, we have Black China there behind. He's a producer and a DJ. Book him bafethu. We have no spelling say he's a producer and a DJ. Spetha ama-bodyguard because it's a big deal now. Bamkhatile wona sihlomile ziyahlasela zime ngama-rifle bafethu ingasezingayibulala. So coming to those who open doors for you awobani abake bakuvalela abangivalela ngaphandle yeah mina ikazi sengibona hayi lokushini ayizange yaba khona lento leyo ukuthi siyasizana omunye umazibona lokushini umazibona uyidensa wenza into yakho ngiyenza into yami and manje lento le iyenzani kuba ngathi kune-tension phakathi sekuyi-beef because lo une-scheme sakhe lo une-scheme sakhe yabona so phakathi kwabo maybe khona abamthembile abathi maybe uyashisa yabona nathi khona esimthembile obvious aneke ufike uzosidelela yabona nathi khona esimthembile oshisayo zimbetsheni mazimbetsheni sekuzoba ne-beef sekuyi-beef i-beef seyi-on isukile ayinto yokudlala manje mothi isuke la into yokudlala njengoba into ezincane zibulalana kanje ayigcine iba to intentions ukuthi sephuma ama-okapi abantu sebayalwa abafuna ukushayana yabona leyo scenario enjalo because it's a battle but ifana ne-hip hop battle leyo crime bagcine kukhala isibhabu ungazikhala kanjani hayi khona lento ekuyangenzakalela ayibuhlungu mfana khuluma nami
shoot the best da tennis court ne i-first event yethu ufike la kwaflaga like la bekugcwele into yokudlala manje makugcwele kuba nento yokuthini okay sesiphumile endabeni zomjayivo maka sisaseda tennis court angithola asisalwisa umjayivo sesilwisa uThekeni kanjani manje uThekeni wami uyayibamba manje mina ngibona wena uvana uThekeni wami and manje mina nami ngizoyifasa angeke uvane uThekeni wami ngikhona la Wenzani? ngishiya mina navani nakanjani abanye babo babo uyangithola manje wena uvana uThekeni wami kanjani angithola and kanjalo zoyifasa njengoba ushilo ukuthi nginama-bodyguard yanyiwa kwaqhuma wona kwanyiwa kwenzakalani asitshele leyo scenario sicocele ukuthi kwenzakalani abe bangishaya nge-paper spray vele angithola abobani angibazi angibonanga muntu la nhleke kuvele ngaba dizi zingenze dizi le clever kushuthi okay bengingalo bengizifunela uThekeni wami uyabona manje uThekeni naye sekadizi uyakhala angithola uba ngathi manje samlwela angithola masiphumela ngaphandle kwe-court obvious ukuthi singalwa abantu babo ukuthi manje phithizeka yo afika iclever athi i-paper spray mathi i-paper spray ngaba dizi same time abadizi same time hayi izone 1 ngingasho nangebhadi izone 1 ayifuni next ngami kwenzakalani babona enye ngathi ingene ekareni mayingena ekareni ingena nalo Thekeni lo angithola mabathi bayavaya khona enye izenza umaqinasi kushuthi iphuma emotweni i-autism zifike zikapa le ntwana yo mina ngiyilwe wena mina ngiyilwe mina ngizimela le efensini ngcono ngisuke efensini before kunyiwe ngizimela le efensini ayithi ngidizi phela yeah bazokushaya paper spray abangenze dizi lela la yes you know talking about the paper spray there are gang things happening especially for youth yenu ngibona boma-orange farm ngibona bomalokishini le ntwana ziyagwazana baphethe le ntwana ziyabulalana you have one of the producers gonna come to the podcast yabo like why ningablomi nonke nitshelane ukuthi bafethu life esiphila yabheda ukubamba abantu abadala inkunzi ukugwazana ukwenzani like bayithunelani direct while you guys have something that is equipped which is dance sure obvious kwesinye isikhathi ukuhlulisana yabo ukuthi wena uplugman ukudlula mina yabo wena since uplugman uzofuna ukubonisa mina ukuthi iplug lakho likangakanani yabo ufike wenza into wrong bese ubuya kimi uzongitshela ukuthi ubonile ukuthi ngiyenzeni bese nami next time lento oyenzile ngizofuna ukuyenza ×2 leyo yenzile kahle kahle manje mina nawe sesahlulisana yabona wena wenza into wrong mina mangifika ngiyenza endlule yakho phezulu kuneyakho wena lo uyenzile incane yabona let's say ufike wabamba inkunzi mawufika ubamba inkunzi mina ngifike ngiyagwaza yo ngidlala ubona kanjalo yizo lezi zinto ezicala ama-beef vele yes yazi makhuluma kanje so ngifuna uba-narrate-ele ngale story sale awuthi le bebekhuluma ngabo-DSL yasephimvile upopu ipopo beyakhuluma ngale le dog like awusitshele kancane uMahlinza like sure kwenzakalani bekwenzakalani uMahlinza vele bekabahlinza Fedi uMahlinza like bengingasumuntu engiyamaziyo yabo that much bengizwela and ekumzwela kwami eqhawe bekungasuye like umuntu umuntu grand kubo Popu angithi ovela bo Popu impinji angithola so kuba nalezi zinto zokuthi amapantsula vele fucked up minded angithola alimele mina amapantsula lezi akusamapantsula maka ahlukile amapantsula yabo mina khona lawa feeling ngiwatheshisayo ama-out yabona ama-out mayabo uMahlinza-ke aboMahlinza bebayenza esekugcineni bebayenza manje Mahlinza Mahlinza bekanokushayela amataqa ayi-4 manje umphakathi uthi uyamgijima manje amataqa ayi-4 manje yadlala shaya amataqa ayi-4 itsotsi bese mayiceda ukujump angithi uyamgijimisa ufedi uyi-mob justice angithi uyamgijimisa
akuthola azokufaka inswabula mfana, uzokugwaza. azokufaka inswabula mfana, uzokugwaza. So mina lezo zinto angizilandeleli, yabona. Nopopu naye fili awuthi amiyekile leyo mpilo, akusaseyimpilo ayilandelelayo ayigijimisayo, angitho sekuyi-out, no, cause vele ukawu uphiwe esandleni unamasemba ngokulungisa ikari, angitho akasalandeleli. Nophethe mina no, sidla abantwana. Yeah. Hayi lezi zinto zakhe lezi Ezokusiza abantu. eziku-wrong, hayi. Hayi bafethu, cause i-brutality siyere vele, cabanga umntana wakhe uyaphuma, ugcina aphumile, makabuya akasabuyi, sekabholile. Bathi wozumvala amehlo Ozomvala amehlo umntana wakho ugwaziwe. serious. Ubani wahlalisa u-trouble ku-wheelchair? Mawuzwela wena, i-speculation bafethu, i-speculation, sisa-speculate, abazuza abantu abazosikhulumileyo. So this is allegedly. Yeah. Wena ngokubona ubani omhlalisa ku-wheelchair? Ayisho uvase uThawule ngisho anginayo cause uThawule bekuyi-out kakawo, angitho. So uKawu angeke angitshele yonke into, angitho. Noma sihambe esitradeni afike angikhombele athi nangu umuntu okwazi uThawula, bekangazenzi lezo zinto, angitho. Uvase uThawule ngapha bekuwumuntu onama-enemy abhaya, bekanama-enemy amaningi lo muntu lo. So anawe angeke ukwazi ukuthi wuwe cause nakhona abantu abamgwazile baningi, angitho. So uzothi uthi ukhomba lo kanti akusuwe, angitho. Uyamsukela, usukele akamsenkosi kungasiyizo, angitho. Ne. Yes. Lento lesiyeri bafethu abantu bayaphela. So let's go back to dancing, angisho. Sure. Because you're talking all about the culture. So do you have female dancers obona ngathi bayasuka? Ama-female dancers file arecruit-iwe athathe i-G_O_D. Okay. Yeah, athathe i-G_O_D. Angithi thina besesivalile, obviously bavula lento le yama-trial. Mabavula lento yama-trial, obvious sesivalile lezi DDP, angithola. Babacova abogel cause vele abogel vele bebashisa. Yeah, bebashisa. Mina ngibadla abogel abajayiva. File bona bangahlanya ngami mara mina angithola. Kubo ngiyi-leader, angithola. Ngifuna uku-leader by example, angithola. Yeah. Ungabasha. So amacheli masofuna kuma-DSG. Then so tell us more about uPT ke futhi. Sifuna ukwazi deep because thina abantu bazi uPT base-phones. Sure. Tell us like the deep side of PT, the dark side of PT. Ukuthi mfethu ngike ngahlala mfana ngikhala ngingazi ukuthi kwenzakala lokungakudalane. Ndoda kunala bengigive up khona. Tell us the dark side of uPT before the limelight of PT. Hey, feel uPT like ukuyistotera. Mina bengiyistotera, yabo. Futhi kule chain yezinja le yabona bekunezinto zama-dog fighting phakathi. Bekunezinto zama-dog fighting, and izinto zama-dog fighting zifakela nomkobo ekasi. Right. Mazifakela nomkobo kanje kasi, obviously i-dog fighting akusiyithi intwana kuphela. Angeke ungitshele ukuthi intwana. Khona la siyibone khona. Khona la siyibone khona. Obviously ama-Grootman, ngithola. Ma-Grootman la esiploma nawo file, angithola. Ngeke ngiwasho amagama, ngithola. Futhi uPT ke bekayenza lesikugcinile. Kanjani ngicela? Bona ukuthi ne wena like uPitman kanje ungayi nje sasencane umtshela ukuthi hayi cela ungikhulisele yona uyinakekele. Once mina ngayikhulisa sengiyikhulisile bona kahle ukuthi mina unginika umshini wesibhamu sokuthi ngibadobule, yabona. Bese uvasi ngizobadobula na kanjani, ngithola. Bekusaseyimpilo le bengisayiphila ngisaseyintwana, ngithola. And mina bengijabulisa mara manje hayi angeke ngisho kanjalo. Because angithi na isilwane umuntu, ngifana nokuthi umuntu. Namanje anginasho ukuthi ngiyongena ezulwini, angazi. Abantwana babantu izinja. Abantwana mara abantwana sure. Ne. So uka-approach by any sponsor, by any means,
or something because you're a big brand. Sure. Asikho isiponsor sak-approach Sike sang-approach. isiponsor Yeah. esande Sang-approach. I think bekuyise-Red Bull. sicocele kwenzakalani sika-approach kanjani Sibone uma singa-approach obvious sibona amavidiyo yabo sathanda like i-content le siyenza cause i-content ethu thina besiyenza different uyangithola and naye loyo muntu loyo uyongifakela engqondo zokuthi hhayi ningasolibele senza into eyenza abantu uyangithola thina sicale yethu into senza into e-different uyangithola different mindset feel uyangithola manje mase kusho ukuthi i-sponsor sadonseka fast yabona masidonseka fast i-sponsor naye kwaba nento eyi-one esibhazisayo-ke sibhazisa ukuthini emavidweni kuvela ama-hooker pipe and mawuthi uyabheka kunabantwana kugcwele abantwana yabona so like into esibhazisile ethi ngabe sifere ubani lo muntu ovele okapipe semshaya ngizokhomba bani angazi bebabaningi abantu mina once ngahost gcwala mfana kuvele kugcwale mfana noma ungangithandi ngithi sofuna ukubona ukuthi kuyenzakala so you lost the sponsor ese-Red Bull ngenca yawokapipe cause obvious kunabantwana and it's substance abuse ngapha nifundisa abantwana into wrong yabo kusho ukuthi babona kahle ukuthi kuyajiva ngapha kuyabhema inyakanyaka nje la asibaniki le nto le so manje njengoba uzo-hosta ezinye izinto no alcohol allowed no okapipe allowed because zokumoshela i-sponsorship eziphaya and ne-security kumele ibe tight angithi cause manje kunokufika abantu bangene ngama-weapon njengoba bangishaya nge-pepper spray sengiyayisaba yabona once ngiyibona ngiyathuka ukuthi angayipresi nge-mistake ngenzakalele le nto yenzakalile yabo so no obvious akufuneki ma-weapon akufuneki wena tshwala akufuneki wena habla azifuneki lezo zinto phambi kwabantwana azifuneki next so let's jump to another one yabo as a dancer let's talk about the music side let's talk mapiano let's talk iskidongo you understand sure yasazi iskidongo yesicabu with your own understanding ngicabanga ukuthi iskidongo asizolasta iskidongo angeke silasti ngoba vele angisithandi nami ungasithathi nje iskidongo ayiskidongo okay kusathi kuba ne-vocalist nyana gugugu wawani namajidama ayasincanywa sinokuphikisana silwe ngibatshele ukuthi isicima ngiyasipika isipika lesi ngiyasicima manje bafika ngeke somamela le nto yenu waya nasebusuku iskidongo sangibhoka iskidongo so wena prefera piano okay piano ne-hip hop uyawazi ujebe hip hop obvious angithi vele uba versatile yabona so in terms of piano let's talk piano sikhuluma ngama-artist wamapiano yabo shout out to T-Man again ushaya i-event shout out to Lime Crazy ushaya i-event aletha abantu abakhulu ekhasi yabona ucabanga ngala ma-artist lawa road but they are not doing next for the cast lab mina ngiba-consider like ba-useless yabona because kufana nokuthi bavalelwa ama-upcoming artist iminyaka ngithola wena uma uzozitshela ukuthi ifedi uzoba ne-pride like kithi as abantu bakho ngeke kuye ndawo yabona upride usathane pride usathane nanoma umuntu akujabulele uzomtshela ukuthi uyahlanya cansi ubani ngeke kulast uyofana naso iskidongo into eneshaya isigidongo zitholakala kuphi kanzona abo-hot fuse abo-hot fuse esibhazaza fela abo-hot fuse mara ngizilandeleli uyabona maybe amacala maka-connect-ile maybe ngivele ngibheke kayi-one nje ngiphume kuyo because mina bengifa ngokhila bengifa ngabulala hayi amaneiba ethani indaba amaneiba bese siyajayava China Knox ngilungisela amabhithi bafethu so keep into eqinile so I was thinking though
why don't you do like ama-dance challenge wakho, like you create ama-dance challenge, then people ride on it, because other people are eating via i-dance. Kunama-choreographer, dog, they are choreographing for the theater. Sure, Kunama-choreographer for the music video. sure. Ucabanga ukuthi sizokubona kulawo masini lawo? Music video soon. So, Yeah, yeah, music video definitely. Because khona enye music video kahulumeni angithola Yeah. ngangaba khona kuyo nezinja zami angithola. yeah, Yeah, saba khona kuyo leyo music video. yeah. Sure. So do you have a manager? Do you have a booking fee, or you just go to dance? Zikhona lezo zinto yabo ukuthi nje imeneja yami so umuntu sipanane angithola. Thina zamajita sizicalele izithinto angithola. Kuwona lamajita le kunemeneja kunoyenza ini kunoyenza ini angithola sonke sinamaphathi angithola. That's why besikhona ukubambisana sikhulu but no uvuya sakusafani nasekucaleni angithola. Nengqondo iyakhula phela angithola. Umuntu kumele afune isipana angeke uzolibele uzitshela ukuthi sodla ngayo i-DDP angithola. Njengoba namanje ishabalalile Yeah, angithola. yeah. Yeah. So njengoba nama-social media accounts, do you monetize on your social media accounts? Lezo zinto bengingakazilandeli. I-social media kahle kahle mina bengingayilandeleli angithola. Ne-TikTok ngivulelwe umuntu angithola, ngivulelwe i-out yami. Enye i-out yami engivulele feed yaphosta khona enye ividiyo Black Michael Jackson feed angithola. Ivayile la video nama-shares abhaya, ama-reactions abhaya angithola. Because i-account entsha. Yeah, Sure. So like uye umuntu ongivulele i-account la muntu loya. Wavele wazivulela ne-account ye-DDP yeah, ukuthi sishaye into yethu vele. So kwaba saxabana khona lapho angithola. Saxabana lapho. That's why vele sigcine sesiyiyeka vele i-DDP sithi sayiyeka because manje kuyaliwa angithola. Ngeke soliswa imali. Siliswa imali. why mara Daki, mina ngicela uku-address ukuthi singacela yonke kwangena imali niyalo, and if kuyi-100,000 ningayishera nonke. Why wena ufuna ukuthatha imali eningi mara nisebenze nonke? Yabona manje izinja zami ziyi-2, yabona zihleli zi-sacrifice isikhathi sabo ukuthi soshutha wena. Uma ngine 1 million ngeba 100,000 ayikho fair la. Ayikho fair. So nixabaniswa imali yakhe. Like sicabaniswa imali ukuthini mina obviously i-DDP vele like kufana nokuthi thina besisiphumile namajita wami wasala yena uKawu Fili angithola. uKawu Fili like bowumbona ukuthi lento le like unothando lwayo angithola. Uyayincanywa lento ayenzayo uncanya isipani sakhe angithola. Since athi uyi-content creator angithola. Fili ushaya i-content wenza ama-post asharp. So indawo leya kusitshela ukuthi thina urhafa ugesi which is 400 ngento ecala ngo-1 iphela ngo-5 wena urhafa ugesi we-400 sharp angithola. Sivaye singeneni phakathi sikhulume njengamajita sibone ukuthi senzani angithola. Umuntu oncane isilungu vele. So mina sengijayivile ngicedile yabona lela cap bengiligcokile le-Wasted Trip shoot bengiliwinile that day bengiwina ama-cap I think my-3 angithola. Ngathola neskipa vele se-Deep Cloth Dance Battles. Masingena lapha sithi sakhuluma. Masisathi sakhuluma umuntu lo vele umuntu oncane isilungu angithola. Sesiyathukwa lapha. Motherfucker. Fuck you angithola. Afile mina ngisungumuntu oncane ukula. Najive ukuthi man najive. Ngitshela amajita ami asivaye and futhi lenye inenhliziyo encane. Amajita ami asivaye nikhohlwane bafethu angithola. Yena loyo muntu loyo esithukile ngabomamethu wasibiza futhi athi ucela ukuba ne-meeting nathi. Shit ubonile ngobudala bakhe ukuthi lento bekayenza ayikho imali iphelile angithola. Kahle kahle uphana ngathi thina sihubukela yena esitradeni thina njengoba sijayiva. Siphandela yena imali ye-rent ukuthi ayohafa i-rent. Yes. Yabona ukuthi system lento. Yazi the situation okhuluma ngayo i-situation engidlule kuyo. Benginceda amajita nge-podcast only to find out ukuthi ngibanceda ukuthi bahafe i-rent. Manje yabona kusho ukuthi thina laba abala eSoweto sohlale sisokola.
why singahlangani izintwana zese-deep loop yabo besihleli ngakhona sure sihlanganeni so senzeni something ibe ne-outcome because mina lezi ngisifana nazo ngasitshela ukuthi adwawu you-sound engineer already ukuthi sishaya le nto leso ne-profile uyakwazi kuyokhokotha i-SABC uma bacele bathi ukuthi hayi mina ngine-channel sure kule channel ngishaye sound bayakwazi ukukucasha basically le yini i-CV yakho sure uya-understand Sure. nawe uma ulokhu udensa kanje uyakwazi ukuya kukhokho ubabonisa into zakho sure ubabonisa ukuthi nayi-CV yami bakuthathe zokuthatha showcase uya-understand sure so cause bathi nama-minutes inyana sesambe ngakhi minutes 65 minutes so into engifuna ungitshela yona ntwana yami ukuthi what more must we expect from wena bese ungivalela wena ngegiga bezishisayo vele kuningi kuseza yabo sekulokuthi nje besabhekane nayo lento le yakamfowethu yabo so like mina bese ngasamthembi yabo nangala ngama-account ngavele ngathi singimyeke nawo angithola i-social media vele angiyilandeleli maka i-Facebook yami yena angeke akhona ukuthi cause ila ngiphusha khona somewhere somehow yabo amagigi wona bengiwathola amagigi angithola bengiwathola amagigi noma amakhuthalo okuthini akufani intwana encane ibekisa into etafuleni angithola akufani noma uhubuka amadolo wakho abuye abuhlungu akhona ukunginesa yena yabo ngokuthini ngibuye ukophanda ngithiwa ngijayivelanga mahhala inodi lasi nje mawuzocala ungibiza nje ude ngize ngizokujayivela mahhala ngicabangisa kayi-2 ngicabangisa kayi-2 fee yakho iqala kumalini ekasi vele i-booking fee like bengingakabi nayo angithola besikhona uku-communicate sakhulumisana kahle kahle angithola cause last time ezone 3 bafika kimi bathini bacela ngizojavela intwana ngifuna malini ngathi yazini mina ngigayina i-rider kuphela ngizuza ngithola bathi serious ngathi ngizuza serious showcase ngafika vele uma-lady vele like bekuwumuntu ojabulile angithola ngokuthini untwana vele bekahlanyile ukuthi ngize la ephathini yakhe ngithola ngathi ama-lady mina ungangigaya i-rider kuphela kuzoba mnandi ngithola same time ngathola igig eDobsi ngithola uVasta ama-2000 mangifika laphaya ngabadimanda i-5 clip ngafika banginike i-500 yami niyeka master yami iyi-1 akufani akufani nakufana nokuhlala so wena i-crowd yakho ebhayiva ama-2000 ama-2000 nabantu abadala ngithola urhoti nje maybe angithola umuntu oncane ubumnandi ngithola uzongibukela so le show le mawubhekile ubukela ama-2000 wena abantu abadala ama-2000 yibo abantu babo ama-2000 ne so we must expect ama-dance classes from wena ama-content creation obviously ama-DC ama-dance challenge music video ama-music video probably see you on TV ujayivela ma-acting series nyana ngoba noku-acta anginamasimo ngi-acta ukwazi no-acta ngithwembi so wawungatholi i-agent ezokwazi ukuplaka wona shuthi benginangakhi khona la bangibiza khona yabo but then bebafuna umuntu ona-18 by that time bengina-16 e-height beyivuma mara age uyabona cele i-ID mina kumele ngiye ne-birth certificate engakabi ne-ID so izinto ezimele sisi-expect-e from wena lezo ne akuningi vele so after matric eziphi izinto ofuna uzigeleza engi-good kuzo babona ukuthi okay now it's after matric it's time to go to varsity ekuthini cause ekuthini kahle kahle yabona ekuthini ngiyayibona ukuba i-director showcase ngithanda vele isikhundla sokuba ingami labona angincane ukushaya i-good morning angiboni ukuthi ngizoyenza lento leyo ne mara mina usebenze kanzima uyazi ukuthi to start somewhere to be engami laba baye kwamele uhuzuke nedolo lize liphuma igazi that's why ngikhona ukuzifakela i-pressure ukuthi into uma ngifuna ngiyayisebenzela yabona ne
So before se-wrap-up ishow yabo, word of encouragement abantu ababukela emakhaya, which are dancers, some look up to you, nesitoki esikuncanywayo, ungathini kubo manje, like uba-encourage ukuthi bayifakele emandleni? Obviously, i-dance hhayi ukuthi ukhethiwe, uya-choose-a ukuthi wena uyakhona ukujayiva, uyabona. Le nto le vele isuka ekuthenini into uma uyithanda, uma unothando lwayo, uyangithola, uyakhona ukuphusha and uma ulibele uphusha uzofika lana kanjani, hhayi ukuthi ngeke ufike noma kunama-ups and downs, uyangithola. Ngelinye ilanga kuzoba ama-ups. Yeah, So sure. yeah, and bangapheli amandla. Angapheli umoya. Word of the day, ungapheli umoya. Ne. Sure. So we're gonna see you from Soweto to the world. Yeah. Ne. Sure. Mina bafethu la uthikize ngayazi ngeyebhethile sefonsi, whereby ashaya ifonsi yonke ayi-one, yabo. So please bafethu, abantu abasekhaya abakanje siyabasapota, that's why ngithi ikhasi livukile, because we bring, ufuna ukukhuluma? Oh yeah, ngiyi-21 bafethu. Eish, mntanami kwangikhumbuza sekuzani. Ngiyahosta ngiyi-21 bafethu, uyangithola. So like bengingathanda ukuthi like nizeni, uyangithola, as ama-2000, uyangithola. Nawu intariyana, uyangithola, as uGoodman. Ya uvasi wena uzohlalela le, uyangithola. Nizeni, pull up in numbers bafethu, kube igege, uyangithola. Which month? Next month ngiyi-21. Ngiyi-21. Yeah, next month ngiyi-21. Why decide to host the event? Eish, like ngifuna ukubuyisa leya crowd leya, angithola. Obvious nobe sengirelaxile, bazitshela ukuthi vele akasajayivi, uwile, yazazi inkulumo zazo. Yeah. Uwile nani nani. So like ngifuna ukukhosta, angithola, ngibonisa i-crowd yami ukuthi hhayi ngisa-appreciate. Ne. Ayikho into etshentshile. Ayikho into etshentshile. Okay. So last question, do you feel like music whenever? Music industry. Yeah. Dance music, dance industry. Do you feel like never? Yeah, mina ngingasho ukuthi never. Never. Le bonza lezi amakhokho, abantwana abajayiva, le bonza nani. Do you feel like abantwana base-Soweto, do they get that opportunity to be there, or lawo ma-opportunity are preserved for abantwana base-Sandton nasema-Midrand? Eish, yeah, flop leyo, angithola. Abantwana baseSoweto abavamisanga vele ukuyithola leyo opportunity, angithola. Mara athola umntwana waseSandton, angithola, uye, angithola, ethole ama-opportunities abhaya, angithola. Iminyango ivulekile for yena, angazi, maybe isimokolo, angithola, ukukhuluma imali, because vele esikhathini samanje kukhuluma imali, uyabona. So ayinavari. Ayinavari i-dance. Should kumele ilwele into yakho. Yeah, bafethu ifana ne-podcasting, ayinavari, kumele ilwele into yakho. So uzongibamba nge-episode number 2 Poizin, yabo, because you are still growing. I'm just introducing you to the masses, yabo. Sure. Ngincanyare uyibeka istori sakho ngakhona ukuthi uphinde ubani, yabona. Ama-challenges owafisile edanseni akhona. Bye. Khuluma nami ngale before se-wrap-up show, izigidi abebengizifuna. Yeah, bye. Challenges. Bye. Obvious masikabantu asijayiva into eyi-one, angithola. So mina angithola, obvious saze ngikutshelile ukuthi hhayi vele ngekhanda nawubonile esigele, angithola. So khona abanye vele abajayivi into engiyijayivayo, angithola. So mina like njengoba bengikutshela ukuthi like uKing Dokotela i-dancer for mina, uka une-energy ukucala, siyicale lapho, angithola. Uka une-energy and noma yenza i-mistake, wenza iplani ukuthi okay, from here siyavala, angithola, and uka uzoyenza sure ukuthi ayilungisa leyo mistake, angithola. Bese kube nalaba vele bajayivela i-TikTok, i-TikTok ungayijayivela, angithola. I-TikTok ungayijayivela mara uma use-stage izinto azifani ngale way wena uzibona ngakhona, because la kuyanyiwa la. La kusanokuphuma umlilo uthi uyajayiva. Yo, ayikanyiwa la. Phuma umlilo, ayikanyiwa mfana stage. Futhi le mina la bengikhona ngathi bekuyi-festival, angithola. La bekunabo Youngstar namo-Rumba Pitch vele, angithola, ngise-VIP, angithola. Shuthi la kawu, mawuzocala ujayive ne, ujayive into zasekhaya awenza kancane. Bafuna abantu abandizayo, la kumele ujampe. La kumele ujampe, u-stretch-e. So like abantu ababhala lezo zinto lezo abakaziboni, angithola. Bazokutshela ukuthi isibhuju, wafela isibhuju asine-motion manje.
ngoba khana abasithatha serious. Otherwise la ngaphandle nabantu abajayivayo. Abantu abajayivayo la ngaphandle bangazodlala la. Ne. So bafethu thina siphethe number 1 wase-Deep Blue. Number 1 e-Deep Blue kamanje. Yeah. Ayekho ohlula wena e-Deep Blue. Ana kancane angiboni. If ukhona ohlula wena e-Deep Blue bomcela kuphi? Anytime mara obviously kumele siyenzele la. Yeah, and uzokhomenta naye angithola. Uzokhomenta if vele uzizwa manje. If vele uzizwa manje uzokhomenta. Uncinca sembala nje. Uncinci umuntu omdala. Akana ngagijima naye. Uyasho ngamyenzela ama-show stop. Ngagijima naye. Lento engiyo manje. China Mamet. Uyangazi uncinci. Ukwamfikisa. Uyangazi uncinci. Khona le video kaSikabopha angithi yena uyakhipha ivideo kaSikabopha shoot ajavele uSikabopha. Shoot mina le engiyishayile. Akasazi le style robot angithi. Yeah. Ngashaye ngazi ngizothi va. Abona la ikhoneni. Yeah. Ishaya robot ngicene bomayi. Comment uncinci athi hayi intona yami big ups eza na eventini ngitho. Uyazi ugcwele ngebeat uncinci. Hayi into yokudlala. Hayi story samanga angithola. Angitshela manga. Ne. So episode number 2 bengicela uze nale enye ne le uthi namasiko. Yeah. Ne. So abantu abakufunayo mfethu bazokuthola va and bakubhuka kanjani bathola kanjani? Vele no ngizosazi ngitshela ku-TikTok yami angithola yabheda kanyana angithola ngitholakala ku-Facebook Pitipiti angithola fika utype nje Pitipiti kuzovela mina ngithola showcase. So ifonts nayiphethe iPhones futhi manje wile manje sajive nokujiva akasekho ayisekho i-competition ngizothi ngijivela bani mina ngincane i-competition once wanginika i-competition. Urate ama 2000 Rate man ujavela i-TikTok uyawela kulaba abajavela i-TikTok angeke anginike le nto engiyifuna. Shoot ngamenza fast ngamwasha bangibiza ngo-90 minutes futhi ibhaye 90 minutes asithi 10. Urate 10 minutes and out 10 kamumphela. Yeah, ukamumphela umuntu ojivayo ngabambana naye. Yeah. Angakeep up nami hayi ukuthi mina ngizokeep up na. Kamumphela simupha 15 minutes. Yeah, 15 to 20. Then ntwana lezi abo Tom London Sowetos Finest. Okay, energy khona la ne. Mara mina nginiboni niyava ama-chance ayikabi. Energy khona mara mina ukuthi niyava. Futhi labantu laba bakhumula ikipa. So uyastripha wena. So akusaba dance ayi-trip. So uyastripha. Bafethu mina ke athi ngenzeka nje. Mina ngigama bafethu niyazi ngokatlego Ntariya Namula aka Mr. Cool himself aka Mr. Soweto kaVela Motsiba page. Don't forget to like and subscribe and leave your comment down below to Soweto Sikethu. You are checking out Katlego Mula Network. But Ikasel-Vukile yabona bafethu play Black China behind the scenes. We have Noxman Spitzer Majita behind the scenes and ngiphethe uPiti out here yabo. uPiti msuku womdanso. So if unomntana ufuna ukufunda ukujiva uPiti ukhona uzobafundisa ukujiva. Then there's a certain fee where people pay nizo-negotiate ukuthi nibhadala kanjani. So mangithi Ikasel-Vukile bafethu I mean everybody now has an opportunity to come and tell their stories sivuseni ilokishi yabo. So mangivala mina nami mfethu sizothola sithi Ikasel-Vukile bese sirapha show yabona. Asiyeke 1 2 1 2 Ikasel-Vukile kada bad. Danko. Yababona banomona ngoba uguluvu uyanona. Yebo Cleveland sazogcwala ngale style zamampela singakopwanga. Yithi sikhuphula amanamba yabafana thatha